Lezi zisebenzi zikhala ngokuthi undunankulu waseGauteng ukhiphe ezinye izikhala zomsebenzi kodwa zona zingaqashiwe. Kanti iningi lalezi zisebenzi lingaphansi komnyango wezempilo. Manje uPanyaza wabuya ngeyi-27 zakaJulayi, wathi wonke umuntu obesebenza ngesikhathi se-COVID ucela ukuthi ahambe lapho ade sebenzela khona, siyothatha ama-appointment letter wethu. Yiyona lento esilethe la namhlanje, ukuthi le nto ayisho uPanyaza ngeyi-27 zakaJulayi ayenzeki. Angakhipha amaposti kanjani sikhona sihleli i-government for 3 years? What about abantwana bethu? Sizosebenza uhleli 3 years la ukhona? Akasikhiphele amaposti sisebenze, yiyo nje into esiyifunayo. Amaphoyisa besiqaphe ngelokhozi isimo kwaze kwaphoqeleka ukuthi kuvalwe amasango amahhovisi ukuze kungene abalethe uhlu lwezikhalo kuphela. So now we are here demanding our appointment letters now, not tomorrow, today. Omele umnyango wezempilo uThokozani Langa nguye owamukele uhlu lwezikhalo. I've been directed by the MEC as well as the HOD together with the team to receive the memorandum on behalf of the department. We duly have been able to receive the memorandum as you would have seen today. And we will then consider the demands as they have been presented. Zonke lezi zisebenzi zikhala ngokuthi bezinconywa zibizwa ngamaqhawe umengameli ngesikhathi seCovid. Kodwa manje sezishawa indiva undunankulu uPanyaza Lesufi.